Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka umusho ombaxa. Ake sihambeke sibheke ukuthi umusho ombaxa uyini. Umusho ombaxa umusho wakhiwe imisho emibili noma ngaphezulu eqondile ehlanganiswe isihlanganiso. Ngamafuphi-ke umusho ombaxa kusuke kuyimisho emibili ehlanganiswe ngesihlanganiso thizeni kwase kwakheka umusho wodwa esithi umusho ombaxa. Umusho oqondile-ke wona siwubona ngokuba nenhloko noma umenzi, isenzo siba sisodwa kanye nomenziwa. Nasi isibonelo, ubaba ufunda iphepha. Igama ubaba liyinhloko noma umenzi ngoba uyena ubaba owenzayo, ebese kuthi igama ufunda isona isenzo lapha kuloya musho, ebese igama iphepha umenziwa ngoba ilona ifundwayo. Kanti umusho ombaxa uba nezenzo ezingaphezulu kwesisodwa. Kuyenzeka-ke umusho oqondile ube nenhloko ewumenzi engabi khona umenziwa. Nasi isibonelo, umama uyapheka. Kuloya musho siyabona igama elithi umama liyinhloko ewumenzi, liyinhloko liphinde libe umenzi, ebese kuthi igama uyapheka isona isenzo, umenziwa akekho kuloya musho. Nazi-ke izihlanganiso ezivamile ukusebenziswa olimini lwesiZulu. Ungoba, njengoba, ingoba, ukuthi, ukuze, kanti, ngenxa, mhlawumbe, bese, kwazise, nakuba, kodwa, noma, futhi, njalo njalo. Angeke sasiqeda. Ake sihambeke sithathe izibonelo sibone ukuthi umusho ombaxa wakheka kanjani. Sizothatha nansi imisho emibili bese sakha umusho ombaxa. Ingane ayiye esikoleni, ingane iyagula. Imisho emibili yanehlukene eqondile. Leya misho-ke yomibili sizohlanganisa nesihlanganiso ungoba ebese sakha umusho owodwa esithi umusho ombaxa. Okusho ukuthi umusho ombaxa uzobe sowuthi ingane ayiye esikoleni ngoba iyagula. Ake siphinde sithathe nasi isibonelo sesibili. Ubaba ubuyile. Izingane zidla amaswidi. Sizophinda-ke futhi leya misho yomibili siyihlanganise nesihlanganiso ebese sakha umusho ombaxa. Okusho ukuthi sobe sesithi izingane zidla amaswidi kwazise ubaba ubuyile. Siyayibona ukuthi leya misho siyihlanganise nesihlanganiso ukwazise base kwase kwakheka umusho owodwa esithi umusho ombaxa. Umbukiso wethu namhlanje sizowushiya khona lapha. Asiphinde sibonge ukuthi ubingxenye, asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula wakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyavalelisa.